Njengamanje la eLos Angeles isikhathi u10:11 ebusuku. Sihleli la eHilton Hotel. Sizophuma siyogitsa odzakeni. Ngethuthi sekuzophuma. Elethi sabatha ikhani lizongena. Ngivunga sothi sesabathende emakhaya thina hayi. Isabatha lethu likusasa njengoba manje kuyoshaya u12 nje ikhani kuzoba kusasa thina. Namhlanje sekuLwesihlanu. Namhlanje lesihlanu njengamanje. Sisayogitsa kuphi odakeni. Elethi ikhani sazo groove thina siyophuza sidawe abangale eSouth Africa vele baphethwe ibhabha la. Sure. South African Broadcasting Corporation. This is of human dignity, conversation and partnership. We are now to situation to Kanye. Love system. We are the Kuluma of course, 90.8, 107.4 FM. FM. Abaculi ngabona batatazela abantu bathi ngiyayithatha bathi angiyayithatha Hawu ngabe unesibindi ke Ngamphungose futhi isigodi la engiphuma khona. Mfowethu ubonakala ngempela uthi thushu phesha kwezilwandle ke kwajabula kakhulu ke mfowethu sajabula ukubona la phesha kwezilwandle awuchaze lapha mfowethu ufike kanjani lapha ungekhovozile ungene kanjani Cha okokuqala
Ngizoqale ngibongela ukuthi sibe nohambo luhle lokuthi sikwazi ufinyelelela bese ngibonga kakhulu ikhondla amakhosi ami ongama Satma Awards kuphinde ngibonge kakhulu nakubaba uGoba ukuthi sithi sebancane kodwa ama Satma aqikelele ukuthi mangabe embona umculo emncane ekwazi ukemnikeza ithuba lokumkhulisa ngoba phela khona ama Satma akhonela khona ukuthi azothuthukisa amaciko asavelayo ukuthi awachithele izandla kodwa lekelele nako omunye futhi kuyokwenzeka ngiphinde ngibongele futhi iqhawe esinale company ku DSD ukuthi ukhona namhlanje la ngakho ukuthi wahlabana nge best song of the year njengoba sikwazi ukuthi sibe naye namhlanje okuyinhlanhla ke le engithi isibhekise kakhulu ecompany engane zoma kobaba uShobeni Khuzwayo nako mapholoba nako magubane ukuthi bathema behlwanyela kwase kuyamila njengoba amaSatma ekwazi ukuthi mangabe bheka umhlongo njengoba akwazi ukuthi awine nami ngahlonzwa njengomunye wamaciko abukakala ukuthi angakwazi akhuliswe nanokuthi akwazi ukuthi ethi umculo uphakama ebekwazi ukuthi uphakama nokuthi indoda isifunda indawo eziningi ngenxa yamaSatma ngithi ngibonga kakhulu ecompany engane zomama ukuthi bekwazi ukuthi besiveze namhlanje njengoba namhlanje sise eLos Angeles ngenxa yomculo wami ke engwenzayo. Right. Yeah. Mhlawumbe mfowethu ke lapha na ke ngabe ke mhlawumbe njengoba ngowabaSatma aqhakambisa amagalelo abesifazane kulonyaka. Mhlawumbe ke kungenzeka nisinibone ke nishikila nani enkundleni. Engifisa ukugcizelela kakhulu kumphakathi wakithi eNingizimu Afrika ukuthi ngomhla ka30 amaSatma kuzobe kuyifestival kuyobe kulesihlanu ebusuku ngimema zonke indlamlenze ukuthi siphume ngenkani siyobonga ukuthi babuGoba walithatha iqhawe lethu waluweza sibe ingxenye sifaka imfaniswana ngimema neka DSD ukuthi iphelele indlamlenzekazi bakithi wagcizelela indlamlenze zodwa ikakhulukazi ke ngisazogcizelela ikakhulukazi indlamlenzekazi ziphume nazo ngenkani ngoba phela kulonyaka amaSatma siyazi ukuthi aqhakambisa kakhulu amagalelo abantu besifazana akhumbula abantu abesifazana okuyinto ongelula ukuthi ungakwazi ukuthi uyinikele uthi ngiyenzela abantu besifazana kodwa siyakubona namhlanje cishe kungokuqala ukuthi kube khona ama awards athi senza abantu besifazana engithi ngiyabamema kakhulu bephelele bese uthi ngomhla ka1 ila khona kobe sekushikila khona ufuduke sekumenyezelwa uyibona laba abathe banqoba ngiyadlulisa ke umlayezo omkhulu kwabaqoki ukuthi abayimisele bengabe sebekhala ngosuku lokugcina abavoteni kakhulu bakwethu beyimisele ngiyabonga kakhulu kwaba amaSatma ngegalelo labo abalibhekise kubantu besifazane nathi ke siyibonakalisa ngoba zobe sishiyela nenkundla naye uDSD khona le ngomhla ka30 kuyona lenyanga lesikuye okunguSeptember. Sibonga kakhulu mfethu ake sibheke lapha ke engomeni ngaphambi siqhubeke nohlelo. Uvotwa kanjani? Xa uvota uthi Satma utsho igama leartist okanye ingoma leyo oyivotelayo necategory leyo othi omnominatela kuyo uba uthi Satma kudla best traditional DJ uthumele ku 340 isibonelo bafika kanye ngumzekelo 34066 lalela kuhle bazophelelwa imali abaphulaphuli kanti yikho lokho bezingeza ukuvotela ngonyaka kodwa bezovotela thina akuna problem labo biyimzekelo ngoba wenza umzekelo ozosuke bevote kanti akuvota ayinamsebenzi lonto SMS kudla nje only R1.50 per SMS masiye ngomeni noba izayivela ngaphi kodwa ingoma Mzansi Afrika sinishiye nenqwaba yengoma ukuthi nizidlale. Khuzani ngiyamthanda oqala lokho. Khuzani ngiyamthanda. Ngithanda nje umoya wakhe uyahlonipha. Insizwa loyana. Uyabona uKhuzani ngiyakusho lokho ngusemoyeni. Ngimbekela nje iminyaka emibili. Uma ngabe ukuthi kukhona abafana ababhekene naye angazi. Angizazi izitha zakhe. Ngoba futhi into ekumele ngicacise. Izitha kaKhuzani asizona ezamtshengiseni. Uyabona. Njengoba sicula tshena uKhuzani sicula ukuthi sijabulisa abantu. Angithathi izitha kaKhuzani ngibeke kimi. Kodwa manje into engizoyisho mina uKhuzani eminyakeni emibili ezayo akekho wabozo besamilana naye khona ngeke hosazwayo nani bosazwayo kaze Hosazwayo nani bosazwayo kaze hosazwayo nani bosazwayo kaze bosazwayo nani bosazwayo kaze namakashela umfazi namakashela umfazi ngekulo abaningi hey umntanami uyeza mntana
Phesheya. Phesheya mfowethu. Awutshenizo mfowethu ukuthi ke ungene kanjani la ungekuvozile? Ake. Ugofozile ungene kanjani? Cha mfowethu yaqala ngibekele kuloleli laseMelika bese ngiyobingela ekhaya eMzansi. Ngithi nje balali bokhoze FM ngiyanibekela nonke uDSD window wamazwe ngamazwe. Awu. Awuqala usho DSD. Soqedela thi. International DSD. uDSD lo Wamazwe ngamazwe. Cha ubeseshilo lapha ugudla bafowethu wathi ngiyinyukhama cha usho kahle. Ngenyukhama yase-America ngoba ngisuke ngedwa le King Shaka ngafika eDubai ngehla ngihambe ngibheka ke navigator hayi ku navigator ngize ngathola eLos Angeles ngihamba ngedwa mfethu ngenyukhama yakhona ngiyakuvuma lokho Ngiyaqala ukuzwa umuntu ethi uyayivuma ukuthi uyinyukhama. Ulethwe uyindondo lapha Phesheya wafinde wahlabana ngenye indondo. Sengihlabela ngenyukhama ukuthi hayi nyukhama lapha. Ngihambe ngifika ngathi bengadolekelwa umuntu nobabugoba na uvele wacisha ifoni. Hayi kusazi ukuthi ngizomthola kanjani. Bathathu. Ozimdola abantu basemakhaya Nkosi yami abayenzanga i-roaming. Yini roaming manje? Yini manje lokho awuchazi? Ushuthi asonto eRoma. Yini lokho manje awuchazi? Yini lokho singakwenzanga? Phela lokho ufuna ukwenza mawungale eMzansi ukuthi ifoni yakho ifike ibambe network yangapha. Lokho angakwenzanga. Mina nginofakazi abalokhu besithintene nje nabo sibatshela ukuthi khamba kanjani. So bayadideka nje njengoba uthi asiyenzanga lento. Ngizofuna ukuthi uboleka ifoni. Okay DSD ulapha ngenxa yamasat mhlawumbe ngathini kubo? Mfowethu ngilapha. Wenze njani uzibe lapho? Ngilapha mfowethu ngenxa yamasatma ngifuna nje ukuwashayela ihlobo amasatma ngibonge kakhulu kuona ngiyebe omunye owinile kwincintiswano owawukhona weBest Song of the Year ngo2015 isethembiso sabo mfowethu basifezile ukuthi ngize ngicina ngifika eAmerica ngilikhulume iqiniso eAmerica ngangidlohlala ngizwa ngendaba abangifunda ngayo emlandweni ngangeke ngiyibone bomasatma wekho Yiple ngoma le wawena ngawe yithi iphupho Oyiphupho iphupho leliphinde laba iphupho futhi kimi iphupho lokuthi ngize ngicine ngifikile eMelika la ngingazikhonto ngeke ngifike wafika ungenaphuphusa uthintwa ngalutho endleleni utho mfowethu angithintwa ngalutho mfowethu konke kunophupho Yabafethu ningakhumbula kusesebusuku lapha sikhona 10 to 2 ebusuku yeah sebusuku khuleka mina nje umuntu owenza ishow akulalwa nje vele ngikujwayele lokho ngithe laptop kahle kahle begudla kuseyintatha ke ngapha kwelakithi makulezi ikhathi asekhona ebusuku whatever abanye ke babantu abanominatiwe kwi-best female naba kubani Africa Mamas uKendi uboneni ubani osuka sambe usis Joyce unomthithi yawazama kokloso amalwashe kuphela oncethela abazi yini kwesingisi ya wesingisi usekhulile uGugu yakubona lo hawo la saba ngibonisa nangu lo wena umazi mhlawumbe wena nje niyafana lalela baba ngisho yabona ama snacks la ngiwadayo ngadla ngisekhaya ngadla kuhambeni yonke indawo Khuzani ngidla ama snacks nje nginakinga nakancane uyayibona lento leyo hayi ngiyabona mfethu ngeke ngazama ukwadla ayimaba ama snacks lapha hayi lutho ubuhlangane ne flavor ebhedayo befanele uthathe i-white cheddar popcorn bizwa kanjalo white cheddar cha ngincane nje ushiza omhlophe cha ngincane nje kuyiluma mfethu bengafunani ukuthi ngize ngiyifunde lokho